Sanibona igama lami nguSicelo ngwakwaMncube, uSicelo kaZwelonke wemoto kaZwelonke, weyincwadi zikaZwelonke. Hayi ngoba ngingaba-motivate abantu mfowethu, but impilo yami iyi-motivation nje. Yabo manje ngizothumela abantu iy'ncwadi, yabo njengobubona nje ngiyofaka iy'ncwadi. Kodwa-ke engifisa ukulisho ukuthi ungayithathi lento, thatha umuntu odale lento, ngoba lento ayinawo amandla okudlula umuntu odale lento. Yes, ngiyanizwa nithi kuyaphileka ngalento, kodwa nayo iyafika isikhathi sokuphelelwa ukuphila. Kodwa thatha umnini wento oyidalile leyo nto enithi ayithathwe. Manje mawuthatha umnini wayo, ngiyakutshena nawe uzoba nayo lento oyifisayo, uzoba nazo lezi zinto oyifisayo, ngoba akusiyona lento enezinto, umnini walento onezinto. Ayilandwa ayilento, izinto zilethwa umnini wazo izinto, hayi lento. Ningayithathi lento, thathani umnini wento, impilo yenu izoba lula kakhulu. Kodwa-ke ngoba ngisawudivela abantu angenze kanjani.